South Africa sanibonani igama lami nguThabiswa kacela uqumba amaqumba laqumba lesele lentaba uMr Xebu ngibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media nisibamba lapha ku YouTube okwakho kulula ngendlela esimangaliso ukusesha nje ukuthi uhlanga media bese mawufika lapha uncafaza usubscribe ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi uzohleza ukuthole esikufakayo phinde uncafaze no like uphinde ucomment kanjalo sibuyile futhi 2026 sisabuya nazo indaba eyinohlonze neindaba ezishisayo neindaba ezikwakhayo siyabonga kubona bonke abantu abasibukelayo kona wonke amazwe esisimasisheka sibona ukuthi ngathi nabo banesandla kakhulu ekuthenini basibukele kakhulukazi ezweni laseNingizimu Afrika Zimbabwe liphe linye konje oSwatini bayasibuka naphesheya kwelwandle United States of America bayasibuka even go China bayasibuka abantu baseNingizimu Afrika khona abathi sebefundile isiZulu ngenxa yalolu hlelo siyabonga kakhulu safika 100,000 ama subscribers safika 126,000 ama subscribers ngicabanga ukuthi sibheke ku 200,000 manje ngenxa yothando lene nesinikeza lona usuku nosuku qhubekani ke nisibukele asisoze siniphoxe sihleze sinilethela nje lezi indaba namhlanje futhi sinolunye uTalatiya uTavatava abafethu ziningi indaba kodwa ke ziyakhalisa ezinye zazo zikushiya nesifundo esithize nawe njengomuntu ake sithembe ukuthi nawe sikhona isifundo namhlanje ozothulala ube usitholile ake sihambe sestudio siyobona ukuthi ke ngabe mhlawumbe kuhamba kanjani siphinde sikubingelele futhi ohlelweni mhlawumbe siqale sibonge mfowethu ukuthi ma simbiza mhlawumbe akwazi asondele eduze siyakubingela mfethu sakwamukela ohlelweni yebo sanibona futhi njani siyaphila njani siyaphila mhlawumbe ngoba abantu basibukele mfethu emakhaya ukubani igama nesibongo igama nguThokozane ngwaKhumalo Sibongo mashobani siyabonga mfowethu yeah kunomuntu ke lana osibhalele usichazelile ngendlela yakhe sichazela ngawe so siyafisa ukuthi nawe usichazele ngawe khona sobona ukuthi mhlambe ngabe khona la kuhlangana khona indlela akuchaze ngayo nendlela wena ozichaza ngayo alikho elibi konke nje kuhamba kahle but khona okuzohamba ekhambe sixoxele khona yebo ngifuna ukuthola mfethu ukuthi owakakhumalo nje owakakhumalo uma wakho wakakhumalo noma ubaba wakho wakakhumalo cha mina ngwaKhumalo Sibongo sami le ndisho ukuthi ubaba wakakhumalo yebo okay niba ngaphi kumano baba ekhaya sibahlanu bodi kunodadewethu ababili abokugcina basilamayo nje sezinsizwa bese kuba umfana ola ngamantombazane bese kuba yimina mina ke ngiwele umfowethu ke wenda ngo2024 kahle abafana kini bathathu yebo sibathathu ngokuzalwa sibathathu phela ukuthi abafana bawu2 abanimawele yebo semuntu omunye thina bokuqala okay yeah umfweni wenda indaba kwenzekani bengingathanda ukuthi mhlambe ngize ngilidalwe lo daba ngoba alikhulume kahle kodwa ngoba sekuwumbuzo nje ukuhlonipha njengomuntu omdala kwaba neaccident thizeni ingozi eyamvelela eseGoli uma ngikhumbula kahle kwakune robbery yemali so noma wayengekho involved kuleyo nto leyo kodwa nje ngesikhathi sekwenzeka isigameko bebamba imali laba beyibamba wasethola ke amachaphazelo wadubuleka hayi wasenda kanjalo emhlabeni wengekho involve wengahambi nabantu abakade beyogebenga wengekho futhi ebantwini abavikela imali but wayeke esixukwini wayengekho involved yangimazi umuntu oyisigebengu wathinteka nje ngoba wayemuntu wayekhona lapho yebo kwaba khona ukudubulana kwaba khona yebo kwakuphithizela nje kudutshulwana ngenxa yalesambe sasibanjwa lapha waseyalimalana ukuphi ngaleso sikhathi wena ngaleso sikhathi bengisekhaya nje ngoba ngumuntu vele mina naye besabantu vele abayigadela imfuyo kaBaba ekhaya silusela kukho okuningi besibhizi ngakho so yena umuntu oseGoli yolungisa izinto ezithile ezibhekene naye njengomfowethu hayi ngokwesikole uhamba ibanga lingakanani ngokwesikole ngeke ngiqamba amanga sasiqala nje kake isikole njengabantu abamunye sabambisana saze sawuphothula umatriculation emva kwalokho akukho mhlawumbe naphinde naqhubeka nakwenza umayelana nesikole mina ngesingami
ngeke ngiqamba amanga kukho engakwenza okumayelana nesikole ngiqhubekelanga phambili ngoba ngabukela imfuyo kababa ubaba kuyena owathatha igxathu elilandelayo ekuthenini akwazi ukuthi ayegoli ayozama indate lena kho ukufa kwambizo. Ubudlelwane bakho nomfowenu bebunjani mfowethu? Ngiyacabanga mhlambe umuntu oshonelwe umfowenu nje nilama nawo naye kuba buhlungu definitely noma ngakaze ngehlele. Ukushonelwa umuntu wasekhaya kuba buhlungu ningalamani naye. Mase kuba umuntu ohlale naye sibelethweni for inyanga ezo9 seniphumile manje la emhlabeni siyakushiya. Kwaba into ekanjani kokuphatha kanjani bafu? Ngeke ngiqamba amanga. Simuntu umunye nje ukuhamba kwakhe noma engithi nje ukwenda kwakhe emhlabeni kwazwala sengathi kwende mina uqobo. Ngoba akekho umunye umuntu ebengibambisane naye njengale yansizwa yakithi. Besizwana kakhulu bese igazi nje elilodwa sibambisene sibonisana kuyo yonke into. Ngeke ngiqamba amanga. Kubuhlungu kakhulu. Abazali abazange babe nayo le nto kuba overprotective mhlambe uma uphuma mhlambe ekhaya uyamba ebumnyameni uhamba wedwa sengisho nje ukuthinteka kwabo mayelana nalesenza senzeka somfowenu mhlambe ayikho lento yokuhleze betatazela bekubuza ukuthi manje kwenzakalani since kwaba nalesi simo. Ngeke ngize ngiqamba amanga abazali banese likhaliphe kakhulu einganeni zabo nje sizingane bezizele sonke. Kodwa ekhambeni kaBhuti kwaqala kwashintsha kakhulu ngoba indlela abasebe beqaphela ngayo ekuthenini angikho bese kunzima nokuthi ngiyobheka abafowethu abangomakhelwane yabo ngoba kancane nje ngihleli mhlambe sibuka ibhola ngikwazi phela ukulibuka nezingane ezincane nodadewethu kuzongena ikholo kuphi yabo into kanjalo so basana lelo valo lokuthi mhlambe nami umlando sengayiphindi sibili kwazi bani. Eish. Ne. So umfowenu masenayo ingane? Cha, ubengakaze benayo ingane nobafo imina nje nomntwana oyedwa. Awukahle khona lento esizulwini ekithi wena bafo mhlamba ke ngithi siyalamana naku mhlambe ngiyashona ngishona nginamfazi kusale wena bese kuba khona lento ethi kufunakala uvuse indlu kamfowenu ngoba umfowenu ushona ngenamfazi mhlawumbe umthathele umfazi lo mfazi ongasabe ongekho egameni lakho usegameni likamfowenu so nje mayebikwa lapha ayobikwa njengomfazi kamfowenu kodwa yebo wena umuntu ofana nomuntu omngenile in a way but wena omthathile njengomfazi kamfowenu hayi wakho so ingane oyizala lapha ingane kamfowenu ngelinye ilanga uyazibona nemhlambe wenza lonto ukuthi ngoba umfowethu akasekho ake ngimvusela indlu yakhe na. Cha lokho ngokuphila isintu njengomfana wakwaZulu. Lokho ngeke sikuthathe njengenkolelo. Kuwumthetho nje oqondile wakwaZulu ukuthi ngokwesivumelano somndeni siba khona isivumelano sokuthi hayi uma ngabe sekuvela isimo esikanje umfowenu engafikanga noma wafinyelela kulesa sigaba bekufanele ukuthi afinyelele kuso ngaphambi kokuthi ahambe emhlabeni ke kufanele ukuthi wenze kanje so mina angiboni mhlambe kuyinto mhlambe engayihlazo kimi lokho uma ngabe ngingena enyathelweni kamfowethu. Kodwa bakhona abantu mhlambe ngicabanga ukuthi eminyakeni okuyona neminyaka engicabanga ukuthi ngabe nawo ukuyona mawuthi ushona ngo2024 cishe mase ikhona intombi isikhathi esiningi thina sabafana balakaZulu kukancane la khona uzithola khona unentombi yodwa mawusakhula umfana igazi liyashisa nje kuyenzeka intombi zibe imbili zibe intathu uyabona zibe u4 kuze ugalawele kwesinye isikhathi zibe ko5 kanjalo so ngiyazi umunye umuntu mhlawumbe uzothi awu kanti babuye benze njalo ngikhuluma iqiniso lempilo ephilwa yabo so singakunyatheli kuyiqiniso lento eyenzakalayo kunjani ukhona umuntu mhlawumbe okhombekayo manje mhlawumbe noma omazela yena umfowenu osho ukuthi hayi no umfowethu wayenayo umuntu ngeke ngize ngiqamba amanga but ukhona ba noma hayi angibazi bebaningi ngazo oyedwa nje munye ekumazi abekho baningi no bafo kuyajabulisa lokho ngiyacabanga nakwena ukuthi uyedwa
Ya. Angisiwo umuntu ovanze ebantwini besifazane. Ngoba phela lokho engikusho ukuthi kuyenzeka thola ukuthi o 4 o 3 o 5 bayakwenza kuyenziwa but at the end of the day akukho right. Yabo akumele kube into esiyikhuluma engazi ukuthi into right cha ayikho right. Inkane nje phela ke eseyisele. Hayi kuyakuvamise kuba umngane into engayigcina esikoleni leyo. Hayi mfowethu nginombuzo ngiyengobuze ke la ukuthi kusukela kwani kuya ku10 ekuthembekeni onakho njengomuntu nje uthi mayivula umlomo akhuluma iqiniso nase kuphilisaneni kahle nabantu nje ophila nabo ungazipha bani kusuka kwani kuya ku10 ayi u10% wami baba ngoba ngeke ngisho ukuthini kodwa ukuziphatha kwami ku-based ekuthenini abantu bangiphatha kanjani ngikholele ekuthenini kuze ngihlonishwe nami kufanele ngihloniphe kuqala so nje ngikholele ekuthenini kuze sibe imbumba nabantu kufanele ukuthi ngisithobe ngizehlisa ngaso sonke isikhathi. Okay kunomuntu wemfuthu la ukubhalele engicela ukuthi lesa screen nje silapha ngicela ukuthi sibukele sona sibone ukuthi mhlambe kwenzakalani. Sanibonani igama lami nguNokukhanya ngwamdlalo sengibhalele uhlanga media ngifune bengisize bengitholise umfowabo umuntu wami owende emhlabeni so kunodaba nje ngifuna ukulikhuluma naye mayelana namagama ashiwa akhulumile emhlabeni. Angazi noma uyamazi nosisi futhi. Hayi uyena impela umuntu kaBafo lo ngimazi kakhulu. Uyamazi ne? Yebo. Okay. Umuntu kaMfowenu. Phela njengamanje nje uBafo engasekho ngeke sisakubeka lokho bese emqoka. Wakuumuntu kaMfowethu. Yebo. Nisondelene kangakanani naye? Ayi ngeke ngize ngiqamba manga udade ayi asondelene kangako umuntu nje okuvela lokho evela ekhaya ngalezo ikhathi lezo ezobona usafika ekhaya uyafika nje akasi umuntu omningi kangaka kodwa nje uyafika bemjabulele ezomuntu phela ababemazi la ekhaya umuntu kaMfowethu kodwa nje bazwana kakhulu ngeke ngiqamba manga kodwa nje mina naye umuntu wakho naye banjani ayi ngeke ngithi abazwani ngeke ngithi abazwana ngazi ngababona bexabana noma behilisana ngento ethile nakubona futhi ubudlelwane bu-right bafana nje nami naye uBafo kodwa nje akukho okuthile okuphathe kwa mhlawumbe ongayinkinga. Okay yebo no weBafo usisi ukhona around la ngicabanga ukuthi okwakho nje ukuthi mhlawumbe usinikeze igunya lokuthi simbize ekwazi ukuthi asizohlala naye phansi mhlawumbe achazele okafisa ukukuchaza but ngiyacabanga ukuthi akuyona into embi ngingazi uma ucabanga wena nje bethi kunento yakhulunywa umfowenu mhlawumbe ngabe yini le ayi ngeke ngize ngazi bhuti ngoba ngicawuthi leyo nto into yabo bobabili noma ngabe kukhona mhlawumbe ubhuti akakhuluma nami akaze wangidlulisela ukuthi mhlawumbe into asekayikhuluma nodade. Okay sengingamupha nje indlebe achaze kabanzi ukuthi kumayelana nani. Alright no qhawe awumthole Bafo. Dade wethu kunjani uyaphila? Ngiyaphila ukuthi njani? Ngiyaphila. Sitholele umfowethu la ukhona. Njengalokho bokade ucelile. Sikhulumile naye futhi. Kuningi sikukhulumile naye. Okungijabulisa nginakho konke ukuthi ukuvezile ukuthi uyakwazi njengentombi kaMfowabo ngasekho. So ngifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe nje umbuzo oqala engawubuza ukuthi ma ubuka umfowethu ubuyekeza mhlawumbe isithombe somuntu wakho ungakana nomehluko phakathi kwabo babili since ngizwa kuthiwa bekade bemawele. Umehluko awukho bayafana kakhulu bekunzima nokubahlukanisa kwesinye isikhathi. Bafo benifana kakhulu nomfowenu? Hayi cha Bafo engakubeka nje kube sobala nguyena ubona yena nje ubona mina. Oh yeah. Okay. Alright. Ngifuna dade uzongithatha ungibeke ukuthi okay yini le mhlambe eyakhulunywa umuntu akho ngoba kuyavela lapha evidweni kade siyibukela ukuthi umuntu akho kunento akayikhuluma mangibuza uBafo ngithi mina mhlambe emecabanga yini le yakhulunywa umfowabo naye akanazo isiqiniseko uthi kwakuzi inkulumo mhlambe zenu nobabili so ngifisa ukwazi ukuthi kungani sila namhlanje. Umfowabo into ayikhuluma kumina wangitshela ukuthi akafisa ukubona ukuthi akafisa ukungibona
ngishadele komunye umuzi noma senginomuntu komunye umuzi. So wangitshela ukuthi uma edlule mayenda emhlabeni umuntu kumele ngiqhubeke naye ubhuti wakhe. So wakhuluma amagama ukuthi ke uma ngabe ngingaqhubeki naye uzongipokela. So lokho kwangithusa kakhulu. Ingakho ke nami ngila sizofuna sokhuluma le ukupokela wayithatha serious ngempela. Ngayithatha serious because esaphila kwazi izinto ayikhuluma zazenzeka. So ilokho kwangenza ngathuka ke. Ikhona uba ngathi ngikhulumile angithi vele beningakathathi nobabili nomfowenu ushona ningakathathi nisenezintombi kuphela. Yebo kunjalo bhuti besingakathatha. Kodwa ngoba boseyintombi nje. Yebo ngiseyintombi kodwa phela kuyaphoqa ukuthi aqhubeke nami ngoba njengoba umfowabo eshilo nje kumina. Nami futhi angizimisela ukuya komunye umuzi ngizimisela ukuthi nje eqhubeke nami yena. Awukahle wesisi angisho ukuthi mhlawumbe angomuzwa vele ephawula yena. Ngifuna ukuthola ukuthi abafana nje la uhamba khona abakushayeli abafana bakweminye imizi since umuntu wakho ngishona nini 2024 ne abakushayeli nabanye abafana. Bayangishela kodwa mina ngibathanda umuntu engimthandayo umfowabo kamuntu wami. No sisi. Uyazi ngithi ukuthi unomuntu? Ngiyazi. Why pho? Nama angazi ngachaza kanjani kodwa nje nami ngithanda yena. Mhlawumbe sesingalekelelana ke nodadewethu sibambisane ke kuyo umfowabo kamuntu wami. Ngiyiqala ke le mina. Basi ke angimele ngikujaje dadewethu ubhalile ngoba naku serious ngalento and kumele sikhulume nomfowethu sibone ukuthi sibekana bafa. Udaba liseyithebeni. Angazi mhlawumbe ukuthi singalimisa kanjani. Engakuphawula kulolu daba likadade. Angiphikisani naye kangako. Kodwa futhi angivumelani naye. Ngoba uma ngabe beka udaba lokuthi uyazi ukuthi nginomuntu. Uma efuna ukungena yena uthi umuntu wami ngimbekephi. Okunye futhi angikhombisi ungamhloniphi umfowethu lo ngasekho. Amagama lawo akawaphimisa kumina. Ubani umfowenu? Yebo phambili ngaphambi kokuthi ahambe emhlabeni. Kodwa kahle ke bafuna lento athi udadewethu wayisho kwena wayisho. Yebo wayisho noma kungeke kube yinto nami engayithatha ngayigodla izinto mhlambe engizothi mhlambe uqinisile noma isifiso sakhe esisemqoka lezo afisa ukuthi senzeke ngayithatha nje izinto umfowethu waye umuntu onamancoko into oyincokolelayo. Ngeke ngize ngithi mhlambe nami ngase ngigada isikhala sokuthi mhlambe mayihamba nyacha kangekho lapha. Mana ke webafo ngoba sike sabuza indaba ukuthi ku10 out of 10 uzinika abani lapha ngokuthembeka wazipha u10 kunjalo. So ngifuna ukubuyela emuva kancane khona inkulumo engeke ngayikhuluma indaba yokuvusa indlu kaMfowenu. Sithema siyikhuluma wathi hayi no into leyo vele impoqo efunakala ukuthi mayenziwe umfowenu mayeshonile kubalekile ukuthi umvusele indlu yakhe. Loyo ndlu leyo kuyobe kungeyona yakho kuyobe kuyamfowenu. Savumelana futhi nawe ngalonto ukuthi ya vele into ephoqayo. So ke awungitshele ke simone sikanje ngoba nangu dadewethu uyavela nokuthi into eyisho umfowabo kuyena umfowenu kuyena yaphinde wayisho futhi nakuwena. So noma ngathi uyekade engayishongo isidingo sokuvusa indlu kaMfowenu wena uyasibona yini? Ngeke bafuze uyiphikise into eyikhulumile. Ngeke ngize ngiqamba amanga bhuti. Khona lokho kuumlando wakwaZulu. Kodwa ngeke ngize ngikuthathe njengempoqo kumina. Ngoba kufanele ukuthi mina kusuke kumina uthandweni lokho ukuthi no ngiyasithatha isinqumo sokuvusa indlu kaMfowethu noma ngiyasithatha isinqumo sokungena umuntu kaBafu. Kodwa uma ngingavumanga kimi angikwazi ukwenza lokho. And futhi singakubalekile ukuthi nangesikhathi ubhudi eyiphimisa lento ngomlomo wakhe angikaze ngisifake isivumelwano sokuthi ibhudi ngizokwenza lokho. Yabo so bengicela ukuthi naye udade engagcine eyifile ngathi uya offendeka. Yabo uyazi nginomuntu ubhudi wende emhlabeni washiya azi ukuthi nginomuntu. So ngicela ukuthi nje kungagcini kube khona
isiphithiphithi esingaqondakali kahle angiphikisi lutho kodwa angivumi lutho futhi ekuthenini ngivumeleni ukuthi enze lokho ngoba umuntu nginaye. Yeah, ukuthi ke bafo ngokwesizulu uyabona even nawe nje ma uyinsizwe yashayela noma uyinsizwe yeshela mhlawumbe namanje umuntu wesimame mawukhuluma naye kumele kube ukuthi kunoyebo noma kunocha, but makuphakathi nendawo iwini. Uyabona njengoba nawe awuzazi awuvumi kawuphiki but angikho lapho ngicela ukuma kancane kuwena ngifuna ukuzala kudadewethu ukuthi uba vade ngikhuluma naye ngitshela ngobudlelwane bakho nabantu bako bethi buhle kakhulu ngifuna uconfirm ukuthi bunjani ubudlelwane bakho nabantu bakubo kaMfethu. Ubudlelwane bami nabasemzini wami buhle kakhulu. Indaba uthi zemzini wakho sisi ngoba phela vela awukalokhuzi abakakuthathi but uyafisa ngelinye ilanga kwenzeke. Bunjani ubudlelwane bakho nabo? Ubudlelwane bami nabo buhle kakhulu and yona into eyenza ukuthi leyo ngigcine ngingasakufuni ukuphuma khona ngoba angiboni ukuthi khona abanye abantu abophinde bengiphathe kahle njengalapha. Usubajwayele kakhulu ne? Sengibajwayele kakhulu. Eyo. Bafazi mfethu kunezinye izinto angifuni uzothoba unye umuntu hayi musu kumphusha musu kumenza izinto angayifuni no. Ufuna uyikhulumile hamba. Isifiso sakhe asifisayo and udadewethu umnikazi wakhe njengoba wahamba nje naye uyafuna ukuthi kwenzeke lokho akanankinga nokuthi kwenzeke wena awuzazi noma uyafuna ukwenza noma ufuni lento ithi ukube kuthiwa umuntu wakho akekho ngabe uyayenza but ngoba uhlonipha umuntu wakho awukwazi ukuyenza ekugcineni kosuku umuntu wakho wena ukhulumanga naye just ukucheck ukuthi ngabe ngempela lento ekanje awuyifuni noma uyayifuna yini and okunye ngaya ngathi mangikhuluma nezalukwazi nje eseyikhulile zithi lento esithembu ayicelwe emfazini uyayenza ngoba usuke wakhe kini ngothando lakhiwa wena wazi ukuthi kumele ulakhe kanjani ikini yena ukukulekelela emicabangweni unayo ngokwakhe kini uyabo so lento ithi uma kunento ethi kumele uthathe umfazi kamfowenu uthathele umfowenu umfazi akuyona into ekumele uyicele kumele uyenze sengawukubonisana ukuthi uma ngabe seyenzekile kuzokwenzeka kanjani ukuthi iphile ingafi wena njengamanje into ekumisile ukuthi usaba umuntu wesifazane. Cha ngeke sikubeke emqoka lokho ukuthi ngisaba umuntu wesifazane bode ngoba ngeke futhi ngikubalekele ukuthi umuntu lo nginaye uyilento akayiyo uNdlovu yangena yebo umuntu oyibekayo phansi yebo onginikayo indawo yami ezindoda kodwa uma akufanele nami ngize ngithathe iadvantage yokuthi ngize ngimgxobe nomaphi ezifo mhlambe ngeke azabuzwe ubhlungu so asingayibeki lento kube sengathi mhlambe ngesaba yena you understand kukumhlonipha umuntu wami and futhi konke ngikwenzayo angenzeli yena ubafo angenzeli yena udade futhi angenzeli umuntu wami ngizenzela mina kuyichoice yami isinqumo sami lesi ngibuze lo mbuzo bafo nangingathiwa wena awunayo lo muntu onayo noma unayo umuntu nasi isicelo siyaqhamuka esifana nalesicelo esiqhamukayo not ukuthi uthatha umuntu ophilayo ozombanga naye umfowenu igazi lakho owakini iwele lakho ngaphezulu nanga umuntu walo usele budengwana and yena uhlonipha lona iwele lakho usho uhlonipha wena uqobo ngoba uhlonipha iwele lakho nje so ungazama enye intombi bekhona yena noma angathe khona ubuthole enye intombi ngoba phela le eyamfowenu usamele ukuthola yakho wena cha ubongenza kanjani kube kuthiwa akekho lo muntu onaye engakubeka kube sobala nje nengizwe kahle mina ngineyinqumo zami engiyithathayo engeke futhi ngayithathe lo umunye umuntu ngoba ngisho abazali kunezinto kufanele ukuthi baqale kumina ukuze zikwazi ukuphumelela so ngeke ngize ngikubalekile ukuthi noma ngabe sikufike kuleso sigaba leso sokuthi umuntu angabi naye
sikhathini sokuthi kufanele ukuthi ngingene umuntu thizeni mhlambe kabafu nalabo futhi baba kunjalo isinqumo soqhamuka kumina angeke ngize ngithathe ngokuthi sekufanele mina ngingayivukeli nomuntu wami ngithathe ngisebenzise ithuba angene usomathuba mina bengicela nje ukuthi sizwane ekuthenini noma ngabe isiphi isizathu esikhona kumina nje isinqumo esami uyebo ucha so lokho esihlangene ngakho la akusinto engiyibona ngathi mhlambe ingane enqubela phambili noma ibe impumelelo futhi bafu ngasho ukuthi isifiso sikamfowenu naye cha ngesiphumelele njengoba kwasekuqaleni naye akuveza ife elidlulayo akangicelanga akusinto esayihlala phansi wathi bafu ngicela ukuthi wenze kanje phela angijake understand ukuthi lento yokufa usungazi ukuthi ubani uyofa kuqala but usukuveza isifiso ukuthi mangenzeka kuthiwa namhlanje ngiyashona ngiyafisa ngathi ngenzeka kanje but kube kuthiwa wayazi uzoshona kuqala definitely mhlawumbe ungakuqina akutshela ukuthi endoda makwenzeka kanje okwenza kanje wena wawazi ukuthi uyoshona kuqala kunayo cha ngangazi futhi kodwa uma ngabe sesifinyelele ekuthenini ube ngokuthi isifiso sonke sinezifiso kodwa manje eyifisweni esinazo ama outcome sina asazi ukuthi kuzoqhamukana ekugcineni kukhona ukuhluka kwamenzela kona umfowenu nje saphila ungathi yabona la ubafo ungamtakula la mfowethu hayi kuningi kakhulu esingeke kukhona osomenzele kona nje bengasekho ngeke ngize ngiphawule kakhulu lapho ke esingakusho ekuthenini akasekho mhlambe sengaba imicimbi ukuthi agezwe nani ngifaka isandla ezomfowethu angazi ukuphatha kanjani dadewethu ngiphatha kabi kakhulu ngoba mina into ebade ngilindele ukuthi mina naye siqhubeke sibe nobudlelwane benginabo nobhuti wakhe so uma ngabe esekhuluma kanjena iyangilimaza kakhulu and ayingiphathi kahle and futhi angivumelani nayo ngicabanga ukuthi nami ngiyazama ubafo kumvalela ekhona ngendlela engimvalela ngayo but egcineni kosuku khona into engiyifundile mina siswami ukuthi ma umuntu kubalekile ukuthi ube nezinqumo zakho ozithathela wena ubafo ngokwami akekho wrong you understand akekho wrong but mawula usukuzoxukuzeka umqondo ngoba sikuzama ngayo yonke indlela ngoba usibhalele wena angikwazi ukuthi ngithi ngibhalelwe uwena ngibe ngikubaleka angizame nami ngendlela yami kodwa egcineni kosuku ama reason ubafo wabekayo ama reason aphilayo awukwazi ukuthathelwa omunye umuntu isinqumo noma ukuyishela ngoba nake igovozile ngoba nako umuntu osephambi kwami hayi kulungile mazilimeze etsheni what about lo muntu obengade ngiphila naye kuzokwenzakalani ngaye ngoba it's not about ukusaba umuntu wesifazane noma ukusaba umuntu osukuphila naye it's a matter of ukumhlonipha umuntu mawuphila naye ukuthi lokho engikwenzayo angikwenzi ngoba nako ngihlula umuntu wesifazane but ngikwenza ngoba ngiyamhlonipha umuntu wesifazane engiphila naye you understand once emjolweni kwasuka lento ekuthiwa itrust sekuphelile ngalelo mjolo ukuthi ngizophila nawe sithembisana izinto esithembisana zona ukuthi ikusasa lethu lizoma kanje sekuyabe eqhamuka into endleleni sengiyayibalekisa ifocus kulento ebengiyikhulumile sengenza okunye uyabona ke from lapho itrust seyiyaphela ubani ke umuntu okuyena oyimbangela ukuthi kuphela itrust wena uyacabanga ukuthi mangabe ethatha wena akakuthatheli yena phela lo muntu uthandana naye for yena but wena uzobe kuthathela omunye umuntu ukuthathela umfowabo wena uyena wakhe owamfowabo okusho ukuthi noma kwenzeka nixabana endleleni nizohlala kukhumbuza ukuthi hey phela wena kahle kahle awusiyo wami wamfowethu wena mina nangu umfazi wami kuyokuphilisa kanjani lokho wena masofikile emzini kungangiphatha kabi lokho kodwa mina bengifisa ukuthi nje mina naye umuntu wakhe sithathe ezumuntu oyi1 esiphathe ngendlela efanayo engakhiphi lo magama la ngomlomo wakhe kunento efuna la uyibuke la sisi wena omunye umuntu kumeze kwakho uzovakasha kanti mina ngabehleli nomfazi wakho uzobehleli kwakhe nomfazi wakhe wena kwakho uzobezovakasha ngoba akugona kwakhe kamfowabo uzovakasha into ayenza lapha kuwena ukuletha ukudla akondle bese akufaka ingane phela indaba yomjolo kuthiwa nibambene ngokucicana egethu uyaninzi lonto wena unomuntu wakho ongasekho so umuntu abambana naye ngokucicana umkakhe impilo oyifunayo le awungeke phela bhuti ekwazi ukuthi ngiphathe kanjalo
kwami ngifuna ukuthi siphathe ngokufana. Inkinga akile ukuthi wena ufika nemithetho so ufika nokuthi ufuna kwenzekeni yabo kanti manje la uze emzini wendoda phela kumele kube iyona ekutshela angazi indlela mhlawumbe acabanga ngayo uma uyibuka compared to umuntu ophila nayo njengamanje ubona ukuthi ngahlangana yini bafu indlela acabanga ngayo nendlela nje acabanga ngayo njengamanje njoba umbone nje bekhuluma nje ucabanga umuntu wakhe ekhaya phela khona i-combination ekumele uyibheke ukuthi le combination ingasebenza uma uyibuka i-combination engasebenza ngiyazi ukuthi isinqumo sakho sithathile but uma uyibuka i-combination engasebenza ngibeke nje kube semqoka nizwe kahle for respecting nayo ngami siqu sami ne-respecting nayo ngomuntu enginayo ku-0 ngeke kuze kusebenza angikhombisi ukumhlonipha noma ukumbukela phansi noma ngimthathe sengathi akekho ezingeni lami njoba ubafo akwazi ukubona intombi nami ngimbona kanjalo kodwa hayi ngalendlela ukuthi mhlambe ngize ngimthathe ngimfake la afuna ukungena khona. Bathini bafo ekhaya mhlawumbe oma nobaba ngabodadewenu bathini ngale ndaba kakasisi ngoba umuntu obuyafika ekhaya akekho umuntu mhlawumbe okakuphushele kuyena ngenkulumo mhlawumbe ukuthi awu nayo intombi kamfowenu wathula nje. Ngeke ngize ngisho ukuthini kodwa empeleni kahle njoba sikhuluma ngathi bakhona la ngathi nje abantu abakhona la bayayiphusha nabo bamathe nolimi nodade bamdinga ngalendlela exaka ukufa umuntu wakho uyazi ngalonto usekwayizwa nje kancane ukuphawula kwakhe khona mhlawumbe ongakuveza angazi ngicauthi nje kuzoba ngicathi kuzothanda ukuba inkinga ukuba strict kakhulu ngoba umuntu onenhliziyo encane futhi lento nje esikhuluma ngayo noma athi uyayizwa ukuthi sekuhambe kwaze kwafika la ekuthinini udade lo kabafo uze la ezofaka isicelo yize noma ngabe saqhamuka phambilini nobafo kodwa kwamina nje ukuthi ngize ngibe nesikhathi sokuhlala la kungase kube khona ongazwana kahle naye uma ngabe sisobabili so nje ngeke zemelane nento efana le. Ungathini dadewethu mhlambe ake ngithi nangu umuntu kabafo mhlambe usibukele ungathini kuyena mhlambe umuntu wakho ubafo bengathi mina kudadewethu engalivumela lethuba lokuthi siphathane kahle sihlale ndawonye nomuntu wethu kungabekho ingxabano phakathi kwethu siphile nje ezosisi. Ngiyayizwa yona into eyisho sisi ngicabanga ukuthi into kanje idinga labantu engathi bayimathatha abathathele izinto phezulu ngoba uyabona ubafo ngembona indoda engathi relax kakhulu ezintweni ezikanjalo nesazi istory sayo ukuzama kodwa ngiyathanda ukuthi uzamile nomuntu ohlulwa ukuzama but ngibona engazi ukuthi isicelo sakho asiphumeleli angazi kodwa ke mhlawumbe ukuthi mhlawumbe makuqhubeka kuya phambili mhlawumbe uyogcina kwenzakaleni uzizwa kanjani? Ngibhlungu kakhulu ngibhlungu futhi angifisi nje ukuthi le ndaba iphelele la funa ngifise ngathi singaqhubeka nje sixoxe izilunge ngoba nje ngibhlungu impela bengayilindele futhi le kubo kwakho umfowethu bake bathini mhlawumbe oma wakhe nobaba wakhe ngoba iside labafo ngiyamuzwa ukuthi uthini uthi banawo ukumtshela ukuthi makeze wena bake bakutshele yini? Sike sixoxe nabo ibona futhi abaze bangitshela ukuthi kumele ngibhalele la ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhulume mina naye. Bafuna ngicabanga ukuthi kuyavela ukuthi kuwumqondo ovele bazaleni bakho ukuthi makabhalele la. Ngicabanga ukuthi nako lokho futhi okunye kwezinto okuzophatha kabi umuntu wakho ukuthi bayamazi ukuthi ukhona but still bayaphusha bathi mayihlome. Ngokwami mina ngicabanga ukuthi bafo siqedile angazi ngokwakho khona usafisa ukukuphawula. Engakuphawula ngiyathemba ukuthi mhlambe nomndeni kuhambe amehlo abefinyelele kulolu hlelo. Ngizothanda ukuxolisa kakhulu uma ngabe kukhona abantu abazizwa sengathi baphoxekile ngokweinqumo zami engiyithathile ezabazali abangikhulisile ngimncane ngaze ngafika kule age engikuyona banayo right
yokuthi bengiguide ngokuba ingane kubona kodwa abanalo ilungelo lokungithathela iy'nqumo mina ngesingami bengithanda ukuthi bexole nje kakhulu bengangizwa kabi. Okay, akukho mhlawumbe ufisa ukumazi ukugcina? Ngifisa ukumazi ukugcina nje mina ukuthi ubhuti azi ukuthi mina ngisamile nje kulento yokuthi kumele siqhubeke njengoba sasikade ngizwana nomfowabo. Kodwa umzwile ukuthi utheni? Ngimzwile kodwa manje futhi lento yakhe ngathi ngizwela kude. Dadewethu. Uyakhala nipho? Athi unehaba nje. Waphela manje uyakutshela ukuthi unomuntu wakhe ngendlela achaza ngayo. Mbukeli lapho ngasekhaya igama lohlelo uyiHwayi mina. Igama le-TV uHlanga Media. Xebo. La ngicabanga ukuthi inkinga esibhekene nayo inkinga ngicabanga ukuthi owesifazane lento yokuzithemba akanayo. Akabanga nayo uMamdlalo into lento yokuzithemba ukuthi angakwazi ukuqhubeka nempilo ngaphandle kwaleli yasoka ekade ephila nayo. Ngicabanga ukuthi lapha kuba kwesoka kune comfort zone ekhona lapha. So ngicabanga ukuthi kuyena okwakho ukuthi asuke lapha akwazi ukuthola umunye umuntu. Impilo isengaqhubeka usemncane usengamthola umunye umuntu. Ukuyidela ukuyidela le nto ayenzayo engazi ukuthi umfana emhlabeni uyedwa akekho omunye umfana okhona yokuyidela. So yona iwusiko olwabe kade lukhona ngaphambilini but yena uyintombi akasiyumfazi. Usengashelwa ngicathi uyashelwa akwazi ukuqhubeka nempilo nje akhohlwe angabavakashela njengabantu abaziyo lapha kulowa muzi wakubo kumuntu wakhe kungabe ukuthi ke manje sezibophezele ngaleyo ndlela engazi ukuthi mhlawumbe kunenyonga athelwa ngaye ngabe ini akwazi ukuthi aqhubeke nempilo. Umfowethu ngimthandile ngoba izathu zakhe ziyezwakala nothi ukuthi nje ngifuna lutho nje kodwa umuntu ovela beke lonto thayishela intombi kodwa okusalayo ngikufuna uchaza lokho ithimile ithi kodwa okusalayo ugcina ungasazi noma lento engiyikhuluma uyayizwa noma kwenzakalani but yena uyakhombisa ukuthi ngiyamuza ukuthi uthini kodwa ngezizathu zami izinqumo zami engiyithathayo ngiyazihlonipha futhi umuntu wami engiphila naye ngiyamhlonipha kuyinto enhle leyo ngoba umunye umuntu bezothathela phezulu uyabo ukuthi kunomuntu wesifazane oyiphosa kumina hawu kuyena uyabo thina sakhula neinsizwa zazikade unganqeni vele ukuthi uyayizwa ukuthi lo muntu uyangifuna ungabusatha le nkunzi iyafunwa yona ishela nini njobe ifunwa nje yafunwa nje yona insizwa ke le iyafunwa straight uyabona lo sisi uyifuna la kodwa yona imile egameni lokuthi cha ngeke ngize ngikwazi ngoba nginomuntu wami engiphila naye futhi inqumo zami ngiyithathayo angithathelwa omunye umuntu isinqumo ukuthi umzali uzothi thandana nobani sekumele ngithandane naye ngoba kusho umzali no mina ngiyalazi uhlobo labantu engilithandayo ngiyalazi futhi uhlobo labantu engifisa ukuphila nalo akekho umuntu ongangitshela ukuthi angiphile kanjani. So ke kubalekile lokho uma umuntu uphila nje ukuthi uzazi ukuthi uhlobo lolu labantu ofisa ukuphila nalo kwezothando ubahloniphe futhi uma ekuthenini uthandana nabo ngabe ukuthi wena so ulokhuzane nje so umuntu othandana nomhlaba wonke wena nje yonke indawo uyatholakala qha kuyingozi kabi ukuhamba nomuntu wesimama ufike emagate uthi hayi ngiyakwazi ngaye ngafika la uthi uyanaye eBergville athi ngiyakwazi la ngaye ngafika wayefike ehamba nobani uyabo. So siyabonga kakhulu abantu abasibukayo qhubeke njalo nesibukele igama lohlelo iHwayi mina xebu.